115. Ngivukile ngezwi lakho mina ngivukile ngivumele ngivumele abafile ngivumele ngivumele basinde
Sivumele. Oh, Sivumele. Abangali. Abangubo benziwa Asbon. Amém.
Isihloko salenkonzo sithi uNkulunkulu wethu akalinganiswa nabanye onkulunkulu. Amen. uNkulunkulu wethu akalinganiswa nabanye onkulunkulu. Encwadini kaLevi 20 verse 26 uJehova uNkulunkulu wethu wathi niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginihlukanisile kwabezizwe ukuba nibe ngabami. Amen. Enkolweni kaMose umuntu ngaso sonke isikhathi ohamba ngezimiso zikaJehova kuthiwa ungcwele. Kodwa kulesi sikhathi samanje ngaphandle kwasebandleni lamaNazaretha igama elithi ngcwele alisasetshenziswa. Esikhundleni salo amakholwa asebenzisa ukuthi usindisiwe. Nokho anginayo incazelo eqondile echaza umuntu osindisiwe. Kodwa ukuthi ungcwele kusho ukuthi uhamba ngokwezimiso zikaJehova, ugcina umthetho kaNkulunkulu. Lokhu kusho ukuhlanzeka ngokukaNkulunkulu. Uma ke uJehova ethi bangcwele usho ukuthi iba ngophelele ekukholweni. Ungabi sesimeni esenza uNkulunkulu angakwazi ukuhlangana nawe. Uthi uJehova usahlukanisile nezinye izizwe ukuba sibe ngabakhe. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu ubheke kuba singayiphili impilo ephilwa ngezinye izizwe. Ngoba singabasezulwini siphila impilo yokuhlanzeka ngokwasezulwini. Impilo yabangcwele isho izinto eziningi. Ngisho ekudleni sikhethelwe ukudla okumele abantu basezulwini bakudle. Awudli noma yini edliwa ngabantu abangazilutho ngobungcwele. Abasemhlabeni bayayidla ingulube ngoba kubo inyama enempilo. Kodwa ngokwasezulwini ingulube isilwane esiyisinengiso kuJehova. Okungamele usithinte ngisho ngesandla sakho. Uma ke sithi uJehova akalinganiswa nabanye onkulunkulu, sichaza ukuthi ngaso sonke isikhathi okuthinta uJehova ungakuhlanganisi nezinto zasemhlabeni noma nezinto ezenzeka kwabanye onkulunkulu. NjengomNazaretha sakhula singazenzi izinto eziningi ezenziwa ngowethu abangakholiwe. Kodwa ukuba nengilosi phakathi kwethu kungifundise izinto eziningi ngokuthi umuntu ophila impilo yobungcwele kumele ephile kanjani. Kusifundise ukuthi ubungcwele lusiko lwasezulwini okumele ngaso sonke isikhathi uma usuluthathile ungabuye ugudluke kulo. Uthi uShembe kumthandazo emithathu yakhe, khumbula ukuthi namuhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Lokhu kusho ukuthi uma uguqa enkonzweni uphakamisa isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni, usuke wenza isivumelwano noNkulunkulu sokuthi usukela ukhetha inkosi usuzibophezele ukuthi usuyehlukana nokulandela amasiko asemhlabeni. Kodwa wena usuyomkhonza uJehova.
usiyomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomoya wakho wonke, nangengqondo yakho yonke uze ufe. Ingilosi ke yasibuyisela kulokho ukukholwa okwacelwa nguYeshua mhla ethi umbuso wakho uNkulunkulu awube semhlabeni nomthetho wakho ugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Lokhu kuba ukukhuluma nje uma kusho ngamanye amakholwa, ikakhulukazi la ahlale esho umthandazo omkhulu. Kodwa thina ingilosi yafika yasifundisa konke ngosiko lwasezulwini, nanokuthi usiko lwasezulwini lungaphezulu kosiko lwasemhlabeni kulabo asebekhethe inkosi. Ngiyakuphinda futhi, usiko lwasezulwini lungaphezulu kosiko lwasemhlabeni kulabo asuke sebekhethe inkosi. Ngenxa yokuthi abantu basemhlabeni lenkolo kaJehova bayifanisa nezinye izinkolo, bayaye bafune ukuthi uma benza imikhuba yasemhlabeni nakulenkolo kaMenzwezi nomhlaba sibazwele, bese sixegisa umthetho kaNkulunkulu ngenxa yokwenza kwabo, in order to meet them halfway. Kumele siuxegise umthetho kaNkulunkulu, kuthiwe asicabangele bona, kube sengathi uJehova uyingxenye yoNkulunkulu babo. Uma usukhethe ukuba umntwana kaJehova, hlukana noma yini enziwa emhlabeni ephambene nenqubo yokukholwa ophezu konke. Uqonda umehluko phakathi kwebandla likaJehova namabandla asemhlabeni sakufundiswa ngubabamkhulu, kwafika kwagcizelelwa ingilosi. Ngakhula ngingumNazaretha, kithi sasingasondeli isangoma. Le kwakuyimfundiso yabazali bethu ababeyithathe kumprofeti. Uma besibona isangoma singabantwana besibaleka, naso futhi besingangeni emzini womNazaretha ophelele ekholweni. Ngelinye ilanga sesikhulile nje, kwakunesangoma esasingumakhelwane wethu. Sisejwayele nje lesangoma. Sabona ekuseni lesangoma sihleli esangweni ekhaya. Umama wayakuso wafika wabuza ukuthi lesangoma sihlaleleni esangweni, asingeni ngani ekhaya. Sathi sangoma sithe siyangena, kwavela izwi lathi singangeni kulomuzi ngoba singcolile. Nempela konke sizokusho sakusho singaphandle komuzi, ngoba senqatshelwa yizwi ukuthi singene ekhaya. Niyakuzwa lokho? Asinqatshelwanga yithina, senqatshelwa yizwi, kwasho sona ukuthi kufike izwi lathi asingangeni kulomuzi ngoba lo muzi ungcwele. Kodwa ukuba sangena, angikholwa ukuthi thina ngokwethu sasiyosikhipha. Nomama noma wayengumuntu owayengagudluka emthethweni wokukholwa, angiboni ukuthi wayekwazi ukusikhipha ekhaya ngoba kwakungumakhelwane. Kodwa uNkulunkulu akanendaba nalokho. NgokaNkulunkulu ngisho umuntu engaba umngani wakho noma ngaba unkosikazi wakho noma engaba umyeni wakho, uma enza okungalungile kufanele uhlehle kuye. Ingilosi ke ifike yavusa umthetho kaNkulunkulu njengoba wafundiswa ngumprofeti. Nayo ingilosi into eyafike yalwa nayo kakhulu ukuzihlanganisa nezangoma nokuhlabela abaphansi noma amadlozi. Sesikhulume kakhulu ukuthi ubabamkhulu wathini ngokuhlabela amadlozi, nokuthi walwa kangakanani nokusihlanganisa nezangoma.
angizukulokhu ngiphinda lokho. Ukuhlanganisa nezangoma nokuhlabela abaphansi kuthinta izinto eziningi ezingamukelekile emthethweni kaNkulunkulu. Uma ngaphambi kokuba uhlabe isilwane uqale ukhulume ubike kwabaphansi ukuthi lesi silwane uhlabelani, lokho kunguhlabela amadlozi. Ngoba isizathu sokuhlaba lesi silwane awusazisanga uNkulunkulu, kodwa wazise abakini abangasekho. Ngaleso senzo usuphulile umthetho othi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Noma imuphi umoya, spirit, okhuluma ubhekise kuwo ngokaNkulunkulu, lowo moya usuke usungomunye uNkulunkulu. Noma ubiza umama wakho, noma uyihlo ongasekho, noma uyihlo omkhulu, noma ngukhokho wakho, ukumbiza kwakho uthi akakwenzele into ethize, noma ukuthi uyabonga ngoba ukwenzele enye into, lo mzali wakho kumuntu okholiwe usuke esethathe indawo kaNkulunkulu. Ngakho ke usengomunye uNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi idlozi idimoni. Akusho ukuthi idimoni. Kodwa usengomunye uNkulunkulu uma usucela kuye, ungacela uNkulunkulu. Ngachaza ukuthi ingilosi isanda kufika. Ngabikela uanti wami owabe engumkhokheli, kodwa futhi owabe enomoya wobungoma. Ngabuza kuye ukuthi lesi simo sokuvakashelwa ingilosi kumele ngisenze njani. Ngaleso sikhathi wathi umkhokheli, le ingilosi yakwaMpanza okumele ngiyikhulu ngokuyihlabela imbuzi. Ngathi lapho ngisafuna imbuzi, yafika ingilosi yangibuza umbuzo onzima. Yathi ubani owanifundisa ukuthi ikhona into ongayihlabela ngaphandle kaJehova kuphela? NginguJehova yini? Niyakuzwa lokho? Yathi ingilosi, noJehova mina masenzo ngihlabela. Kusho ukuthi isono akulona idlozi, isono akuyona ingilosi. Isono ukuhlabela noma ukukhonza ingilosi esikhundleni sikaNkulunkulu. Yathi ingilosi, nguJehova yini uma senizongihlabela. Ingilosi yabe isingivulela incwadi kaExodus 22 verse 20, lapho ukuthi owenzela abanye uNkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yena yedwa uyobhujiswa. Ithina ingilosi, thina sidla iphunga lamanoni omhlatshelo osuke uhlatshelwe uJehova. Sikhangezwa nguye uJehova ngoba singabantwana bakhe. Kusukela lapho ke ingilosi yaphumela obala isibuza ukuthi siwuthathaphi umkhuba wokuhlabela abanye uNkulunkulu singamaNazaretha. Ngoba ubabamkhulu wanenqabela ukwenza lokho. NeBhayibheli liyanenqabela ukuba nihlabele abanye uNkulunkulu. Ukuhlabela noma ukukhonza amadlozi kwenzeka ngezindlela eziningi. Akusho ukuthi uma ulikholwa awuhlabi, kodwa awuhlabeli noma awuwakhonzi amadlozi. Do you understand that? Akusho ukuthi mangabe ulikholwa awuhlabi, kodwa awulihlabeli idlozi, awabahlabeli abaphansi, awubakhonza abaphansi. Pho uma ungumNazaretha uhlaba kanjani? Uma ungumNazaretha uzobulala isilwane, uthatha amanzi uwafake endishini, ufake imali emhlophe lapha endishini.
bese ugqoka ingubo emhlophe uguqe ubeke isandla sakho phezulu kwalamanzi bese uthandaza ubhekise uNkulunkulu umbikele ukuthi lesi silwane ufuna ukusibulalelani ucele umphefumulo waso ucele nokuthi ukufa kwaso kungakudala ukufa lapha ekhaya ukusibusisa ke lokho niyakuzwa lo mthandazo ubalekile ngoba abantu benza yonke imikhuba engadala ukuthi ukukhipha igazi kudale yonke inhlobo ocushwe ngayo ngabathakathi leso silwane ke asihlatshelwe amadlozi ngoba akukho nkulumo oyiqondise kwabaphansi ngaphambi kokusibulala uma isilwane sibulawa ngokomshado ayenziwa lemikhuba eyenziwa zintombi zamabhinca yokuthi ayize ngafa eyethi inkosi Pithi-ke akudingi nokuthi izehlaba inkomo ngoba siyithenga esilaheni inyama. Yonke into enziwayo kumele ihambe ngokosiko lwasezulwini, hayi ngokosiko lwesizulu noma lwabantu. Ngoba ayizukudliwa ngabaphansi, kodwa uyenzele abantu abaphilayo. Kwejwayelekile ukuthi uma abantu beshintsha inxiwa kube nemininingwane yokushintshana kwezimbuzi ezibika umuzi. Niyakwazi lokho? Lokho ingilosi yakuvala. Yathi umuzi kumele ubikwe kuNkulunkulu, hayi kwabaphansi. Ngembuzi. Kodwa ngomnikelo obhekiswe kuNkulunkulu. Ungacela amakholwa noma umgcotsho ezokwenza inkonzo yokubika umuzi uNkulunkulu. Obika umuzi njengobulala isilwane uyobusisa amanzi ethandaze bese echela ngawo umuzi wonke ebika kuNkulunkulu ukuthi lo muzi usungowamaNazaretha noma usungumNazaretha. Ngakho ucela ukuthi izingilosi ziubheke kuwo kwehlele izibusiso kuzalwa abantwana abaphilile kungabibikho ukufa kuwo. Niyakuzwa lokho? Kugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngasho noma ikuphi okushoyo umuntu uma ngabe ethandaza okuyisibusiso. Umuzi wekholwa awubikwa kwabaphansi kodwa ubikwa kuNkulunkulu. Noma ngabe uthenge imoto noma yintsha noma iyisekeni kumele ngaphambi kokuyisebenzisa uyibike kuJehova. Ucele isibusiso uNkulunkulu ngokubika kubaphathi bebandla kuba imoto yakho ibusiswe ingafi kalula futhi ingazidali izingozi. Akukho umcimbi wokuhlaba ekubikeni umuzi noma ubikani ke nje ngaphandle kokuthi uma uthanda ungakhipha umnikelo wokubonga. Ingilosi yanquma ukuthi uma inkosazana icelwa ayikho lemcilikisho eyenziwe emabhincini. Umuntu ufuna uma umuntu efuna ukuganwa uqala ngokucela kuNkulunkulu ukuganwa esenkonzweni engakayikhombi intombi ezomgana. Ecele ukuthi intombi ezomgana akayinikwe nguNkulunkulu. Niyakuzwa lokho? Esekwenzile lokho usengabheka intombi oseyibonile. Uma sebevumelene nayo ebese bebika lokho
kumfundisikazi. Emva kwalokho bobabili bayosayina ibhuku elibonisa ukuthi bavumelene ukuganana. Emva kwalokho inkosazana iyolotshola ngo16,000 rand. Intombazana engasaphelele ngo15,000 rand. Uma kulotsholwa ayenziwa lemikhuba eyenziwa ngamabhinqa. Kodwa kuyafikwa nje kukhulunywe kuvunyelwana. Uma abasemzini befuna izinkomo ezeqile kulezi ezinqunywe enkonzweni, lokho sekuphathi komkhwenyana nabasemzini. Kodwa uma intombazana isineminyaka engaphezulu kwa18, ingayofuna isitifiketi somshado ku-Home Affairs bese ishadiswa enkonzweni. Ngoba awukho umthetho ukuthi umuntu uma eshada ulotsholwa ngamalini. Futhi ayikho umthetho onqabela intombazane ukuthi ishade mayisi over 18 years. Ayiceli kwazali bayo. Ngokuhlonipha ingacela nje kodwa uma beba impossible ayikwazi ukuba ilahlekelwe umkhwenyana ngendaba yeimpossibility yabazali bayo. Akushadwa ekhaya kodwa kushadwa enkonzweni. Umshado uba umsebenzi webandla. Umshado sesontweni uphelele. Sebengazihlelela asebeshadile umshado omkhulu. Kodwa ozohamba ngendlela yokukholwa nozohanjelwa ngamaNazaretha kaNkulunkulu. Ayikho into ngosiko lwasezulwini ukukhulisa umntwana. Ngoba ngaso sonke isikhathi umntwana wakho uyamnikelela, umbonga kuNkulunkulu, umcelela ukuphila. Ngosuku lokuzalwa kwakhe uyamnikelela uNkulunkulu, ubonga ukukhula kwakhe esaphila. Kodwa ayikho osikweni lwasezulwini into ebirthday. Yakhuluma kakhulu ingilosi ngalokho sengakuchaza. Uma usuthathe isifungo sokuthi usiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho, usuke usungene kwisivumelwano noNkulunkulu sokuthi usuzophila ngosiko lwasezulwini usekhona lapha emhlabeni. Usuke usuvumelane nesicelo sikaYeshua sokuthi wena usuphila ngaphansi kombuso kaJehova uselapha emhlabeni. Usuke usunqume ukuthi uzolandela lokho okwashiwo nguJehova kuLevi 18:30 lapho kuthi ngalokho gcinani umyalezo wami ukuba ningenzi nalinye lalawo masiko anengekayo ayenziwa ngaphambi kwenu, ningazingcolisi ngawo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. KuMathewu 15:15 uYeshua uthi, nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lweni na? Lokhu kubonisa ukuthi ngaso sonke isikhathi umthetho kaNkulunkulu noma usiko lwasezulwini lungaphezulu kosiko lwabantu. Umuntu osuke esekhetha inkosi. Nengilosi ifike yasifundisa ukuthi umyalo noma umthetho kaNkulunkulu ungaphezulu kosiko labantu. Lokho kusho ukuthi uma usiko labantu luphambana nomthetho kaNkulunkulu, uma ulikholwa uyaluyeka usiko lwabantu ulandele umthetho kaNkulunkulu. Maningi-ke amasiko abantu abaye bacabanga ukuthi uma ungawalandeli kukhona okuzokuvelela. Akukho ongakuvelela ngokuthi ukhethe usiko lwasezulwini kunosiko lwabantu. Ngoba umyalo kaNkulunkulu ungaphezulu kosiko lwabantu.
Kujwayelekile ukuthi umuntu abe nezinkinga eziningi bese ethola ukuthi lezi zinkinga zidalwa ukuthi ubizwa ngesibongo ongayiso isibongo sakhe. Nengilosi siyavuma ukuthi isimo esinjalo siyakudala lokho. Kodwa asikho isidingo sokuthi uma usushintsha isibongo bese uhlaba izimbuzi nezinkomo zokwazisa abaphansi ukuthi usushintsha isibongo. Ongenzeka ukuthi amadlozi alapho usuka khona nawa lapho oya khona ekubange. Uma ubangwa ngamadlozi ke wena awukwazi ukwalamula ngaphandle kokuthi ahlukumeze wena. Ngiyakuzwa lokho. Uma amadlozi ekubanga kuhlukumezeka wena ngeke kodwa uzwazi ukwalamula. Okwesibili, ngokubikela abaphansi ngokuthi usushintsha isibongo, leso senzo singukukhonza abanye onkulunkulu. Lokho okudala ukuba uJehova akubeke icala. Ithi ingilosi kulungile ukuba isibongo ushintshe, kodwa isibongo sasekhakonyoko kuseyiso isibongo sakho. Ngakho ke akukho mashwa angakuvelela ngokuthi ubiza isibongo sasekhakonyoko. Kwabaningi abantu bathola sebethi hayi sengifuna ukushintsha isibongo sasekhakomama ngithatha isibongo sakithi ngoba nginamabhadi. Ithi ingilosi ayikho lapho. Isibongo sasekhakonyoko isibongo sakho. Ngisho idlozi lasekhakonyoko idlozi lakho. So awukwazi ukuthi uthi uhlushwa isibongo sasekhakonyoko ngoba isibongo sikamama wakho, isibongo sakho. Uma ushintsha isibongo kumele uye kwa-Home Affairs uyoshintsha ipasi lakho. Kodwa unikele ucele kuNkulunkulu ukuthi usiyalisishintsha isibongo. Ngakho ucela ukuthi ngokushintsha isibongo kungabi bikho into embi ekuvelelayo. Nasengabona abantu abaningi beshintsha izibongo bevele behlupheka into eyisimangaliso. Akukho lutho lubi oluzokuvelela ngoba wena yonke impilo yakho isiphethe uNkulunkulu. Uma utshela uNkulunkulu uthi inkosi sengashintsha lesibongo, sengishintshe nepasi, ngicela ukuthi ungivikele kho konke, uNkulunkulu uzokuvikela. Amen. Abanye abantu bayaye bakhulelwe bese izisu ziphuphuma. Abantwana bezalwe sebeshonile. Abanye bezalwe bephila kodwa beshone besanda kuzalwa. Laba abantwana ngokwejwayelekile bayaye benzelwe imisebenzi beqanjwe namagama. Kodwa ingilosi sifundise ukuthi uma umuntu ezale umntwana washona kumele lowo muntu agezwe umzali. Kodwa ayisifundise lutho yokuthi umntwana oseshonile kukhona okunye ukumele anzelwe khona ngaphandle kokunikelelwa. Ngiyangizwa lokho. Umntwana noma eseshonile noma ushonele esini noma ushonele ethu kufanele enikelelwe. Leyo nto esifundise yona. Lokho uqanjwa amagama engilosi ayisifundile lutho ngakho. Awukho umthetho ukuhlabela umuntu ngoba ethi uzalwe embethe. Sike saba neyinkinga eziningi zabantu bazalwe bembethe befuna imbuzi wangazi lento bayithathayo. Sengibona seninyamalele manje baba ukuthi umbhedo. Yathi ingilosi asikho kangako isidingo sokuthi uma unikelela abangasekho ubabize ngamagama. Okumele ukwenze ukuba unikelele umndeni wakini nowasekhakonyoko ngaphandle kokuba babize ngamagama. Kodwa akwenqatshiwe ukuthi unikelele umuntu othize uma unesizathu sokuthi umnikelelane njengokuthi umcelela intethelelo, ikakhulukazi ngesono owazi ukuthi kufunze wafa enaso. Ngamanye amazwi akenqatshiwe ukuthi uma unikela ubize igama lomuntu. Kodwa generally
uvele unikelele bonke abantu bakini, unikelele bonke abantu basekhaya umama wakho without naming them. uNkulunkulu uyobona ukuthi usiza bani ubani ongamsizi. Ukuzila kwesifazane ekufeni kwendoda akulona usiko lwasezulwini. So buye sikuchaze kabanzi lokho. Baningi-ke abantu namakholwa abayaye bacabange ukuthi ibandla likaJehova liyafana namabandla abo. Kanti akunjalo. Ibandla likaJehova ngokunye ukukholwa ongasatholakala emhlabeni. Wabuyiswa nguShembe, kodwa nasebandleni lamaNazaretha akusalandela. Nathi sikulandela ngoba kwafika ingilosi ivele ezulwini yahlala nathi. Yasifundisa lokhu ukukholwa ongasatholakala emhlabeni. Mhlawumbe nathi kuba zange yafika ingilosi ngaba siwazi. Lokhu ukukholwa okunezingilosi kwagcina esizweni sakwa-Israyeli. Naso sisahamba noNkulunkulu. Emva kwalokho uNkulunkulu nezingilosi nabaprofeti baphela emhlabeni. Abaprofeti wa-Israyeli bagcina ngoYeshua. Emva kwakhe akubuyanga wabakhona umprofeti. Izingilosi azibuyanga zahlala noma zavakashela abantu. Ubani ongangiphikisa lokho? Bakhona abaprofeti abake babuye babakhona emva kwaYeshua. Ngoba nalaba babekhona bangayiba abaprofeti, kangabafundi bakhe. Yikho uma ukhuluma ngengelosi kuyaye kube sengathi ukhuluma ngento engenzeki. Ngoba vele ingelosi ayibuyanga yabakhona enkolweni yabezizwe. Ingelosi iziyabuye yabakhona ngesikhathi kaBaba Mkhulu. Lapha kithi sengokwesithathu endlini kaJakobe. Umprofeti kaJehova owabakhona emva kwaYeshua nguShembe uBaba Mkhulu. Angisho ukuthi umprofeti uMahomet wayengesiye umprofeti, kodwa wayengaveli endlini kaIsrael. Niyakuzwa lokho? Wayengaveli endlini kaIsrael umprofeti uMahomet. Ngisasebenza ukuhulumeni ngake ngabizwa ngenye inkosi eyayingungqongqoshe eminyangweni wamakhosi. Ithi-ke le nkosi, kungani amaNazaretha engangcwabi ngeSabatha? Ngoba nabo bayangcwaba ngeSonto. Ithi-ke le nkosi izotshela abantu bayo ukuthi nabo bangawalekeleli amaNazaretha ukungcwaba ngeSonto. Ngoba nabo iSonto usuku lwabo lokukhonza. Ngoba le nkosi iSonto liyalingana neSabatha. Ngoba bona elabo iSabatha yiSonto. Vele kumaKristu amaningi iSonto liyalingana neSabatha. Kodwa iSabatha lusuku lukaNkulunkulu elinomthetho onzima ngisho eBhayibhelini. iSonto lusuku lwabantu abahlubuke uNkulunkulu. Ngokwabo-ke nathi kumele simhlubuke uNkulunkulu. Sivumelane nabo ngokungalugcini iSabatha ukuze sizwelane nokuhlubuka kwabo. Ngoba iSabatha lilingani neSonto. iSonto lakhiwa ngabantu. iSabatha lavela ezulwini. That is a historical fact. You can't change that. Njengamanje ziningi izinto ezingamanyala nesinengiso kuJehova. Osekuthiwa asizihloniphe, sizenze izinto ezivumelekile ekukholweni. Ukuze sivikele osaziwayo abangabahlubuki. Enkulu yazo ubungqingili. Washo uJehova ukuthi umuntu otholakala elala nesilwane akabulawe kanye naleso silwane. Abantu abatholakale belalana bewubulili obufanayo
labo bantu kufanele bobabili babulawe. Kwasho Jehova. Ngisho kwiTestament elisha uPaul wakhuluma kabanzi ngalokho. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 6 verse 9 to 11 lapho ethi kanti anazi yini ukuthi abawulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningayengeki ngokuba izifebe abakhonza izithombe iziphingi abahlobongayo abaphangi abalalanayo benobulili obufanayo amasela abanomona izidakwa abathuka inhlamba nabaphangi abayulidla ifa likaNkulunkulu. Abanye benu babenjalo kodwa senahlanzwa nangcweliswa nalungiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu. Amen. Kukhuluma uPaul kwiNew Testament. Sekungani ke sekufanele sihloniphe ubungqingili. Ngoba kwi-Old Testament nakwi-New Testament kukhulunyiwe ngakho ukuthi kungamanyala. Futhi uNkulunkulu uyakuphika ukuthi ukuba ungqingili into edaliwe, umoya omubi osukungene umuntu. Manje ke ngoba ongqingili sekungososaziwayo nezikhulu eziphethe izwe akusafanele kukhulunywe ngalesi sono kodwa uNkulunkulu usibalile. Baningi abantu abaphethe izwe abangongqingili. Omunye wabo odume kakhulu yena uObama. Nayo le ntombazana kuthiwa ubani ukama abantu? Kamala Harris. Yes, naye ungqingili. Manje sekufanele ke sikuhloniphe lokho ngoba sekuyibona abakhulu abangongqingili bese sithi akuseyiso isono. Noma sasenziwa abapriest abangoBishop Tutu akusho lutho isono. Asizukukhohliswa abantu siyazi ngamaNkulunkulu. Hayi ngoba bebakhulu bese becabanga ukuthi sebezosenzisa isono ngeke sikwenze lokho. Kule ntshumayelo ngifisa ukuxwayisa isizwe lesiprofeto sika Sister Celestial esithinta ngqo iSouth Africa. Lo mprofetikazi usiqala kanjena isiprofeto. Yizwani amazwi enkosi. Amaqembu ezixuku zabadlwenguli kuyovumbuka kuyo yonke iNigeria nakuyo yonke iAfrika. Amaqembu amadoda azosithathela ucansi ngempoqo. Lokhu kuyokwenzeka kwabesilisa nakwabesifazane, ikakhulukazi kwabesifazane. Abasebancane nabesifazane abangahambi namuntu omdala bayoba abagilwayo. Kodwa nabesifazane abayobe bephelezelwa bayohlaselwa. Ngabemazwi uzohlaselwa ngisho uhamba nomuntu udlengulwe. Uma ningacopheleli ukuthi nihamba phi niyoxinwa naphakathi kwabantu idlengulwe. Bayothatha ubuntombi bakho uphakathi kwabantu nasemgwaqeni phambi kwabanye abantu. Ekushoneni kwelanga uyodlwengulwa ngempoqo ngenxa yenkanuko nobudlova okoba kubantu baseNigeria nabakwezinye izindawo zaseAfrika. iCameroon ingenye yazo. iKenya ingenye yazo. iSouth Africa ingenye yazo. Izindawo ezo banamadoda adlwengula ngisho emini. iSouth Africa. Kuyokwenzeka kanjalo kulezi zindawo. Kodwa futhi niyobona kwenzeka kwezinye izindawo. Onke amadoda azinikela emikhubeni yezono
njengokuhlobonga ne-masturbation yiwo ayoqala angenwe yilomoya. Ayokwakha amaqembu ayosebenza ngaphakathi ezitolo nasemabhizinisini amancane. Ngiyakuthatha kancane ukuthi masturbation umoya omubi kabi ungawenzi namalanga. Ngenxa yendlela abesifazana abagqoka ngayo manje, amadoda ayoguquka ngendlela eyethusayo. Ade sasibatshela ukuthi kukhona isikhathi lapho uSathane uzosebenza khona ngalamantombazana angasagqoki. Umfowenu noma umyeni wakho uyokubuka sengathi uliqatha nje lenyama, enze izenzo zesihluku kuwe khona endaweni ongafanele kwenzeke kuyo, njengasendlini kayihlo noma embhedeni womshado wakho okwakufanele ube indawo yokuphepha. Abesifazane bayohlaselwa kakhulu, badlengule ngalendlela kuyo yonke iAfrika. Futhi ngiyaphinda ngithi kini kuyoba injwayelo ukuthola owesifazane enesibibithwane eceleni kwendlela, njengalokho amadoda ayobe ephezulu kwakhe eqeda ngayo. Okubi kunakho konke ukuthi amalunga omphakathi ngeke eze kuye size sifezwe isenzo esenziwa kuye, ngoba amanye amaqembu ayobe ehlomile futhi ezimisele ukungena ezenzweni zodlame noma aze abulale abantu abayozama ukubanqanda. Ngamanye amazwi lokhu kudlwengula lokho akuzokuba yinto mhlawumbe yenzeka ngasese. Bawudlwengula nje ngisho ngabe kuphambi kwabantu bekuthathe njengoba kwenzeka nasebugebengwini. Kungokuhlanya ngokomoya, ukuhlaselwa ngamadimoni, futhi umthandazo nokulinda kuphela okuyovikela owesifazane kanye nenhlakanipho ayoyisebenzisa ngenkathi nje ephuma endlini yakhe kuze kube isikhathi abuyela ngaso ekhaya. Ungadlali ngokuphepha kwakho futhi ungawedeleli amazwi okuyala kwami. Zwanini amazwi eNkosi. Amen. Lesi siprofeto ngisifingile, kodwa sona side kakhulu. Ngikhuluma ngaso ngoba lento lo mprofetikazi okhuluma ngayo izokwenzeka, futhi isiqalile ukwenzeka lapha eSouth Africa. Umbuzo wami uthi lesi simo sizosigwema kanjani njengesizwe, ngoba ubungqingili, ukudlwengula nemikhuba enjalo yinto ephambene nemvelo, kodwa kuphume umoya womubi, kuphume amadimoni ukuzosigubhisa. Uthi-ke uCelestial kungokuhlanya ngokomoya, ukuhlasela kwamadimoni, futhi umthandazo nokulinda kuphela okuyovikela owesifazane kanye nenhlakanipho ayoyisebenzisa ngenkathi ephuma endlini yakhe. Umbuzo enginawo ukuthi lamakholwa esinawo ayakwazi ukulinda nokuthi umthandazo wona uyini. Akwazi lokho. Engazi ukuthi kuzokwenzeka ukubona abafundisi bebambene noma bethwele isiphambano beshaya itoyitoyi. Angazi-ke ukuthi uma umuntu ehlaselwe ngomubi ekhwelwe idimoni lokudlwengula, umfundisi ulivimba kanjani ngetoyitoyi. Kuzoba nomsindo omkhulu, kusolwa amaphoyisa namaqembu ezombusazwe esolana, lowo nalowo ethi ukuba bekuyimi
engiphethe bengizokuvimba lokho. Naso lesimo sizoba simbi kakhulu eSouth Africa. Manje likhambilini amaqembu ezepolitiki analo. Ngisho unganezela amaphoyisa abemahlanu kubantu abalishumi. Kodwa ngeke bekwazi ukuvimba ubudlengula ongenzeka. Ungaqasha amaphoyisa amaningi kangakanani. Kodwa lokhu kudlengula ngeke ukwazi ukuvimba. Kwizikronika zesibili sahluko 7 verse 13 to 15 uJehova uthi, uma ngivala izulu imvula ingani noma ngiyala isikhonyana kuba sidle okusezweni noma ngithumela ubhubhane kubantu bami abasithoba abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ngisezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayovuleka izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Amen. UJehova kuphela ongasinqobela lezi zigigaba ezizosehlela. Umbuzo wokuqala uthi siyibo yini abantu bakaNkulunkulu? Siyazi yini ukuthi umuntu uba ngokaNkulunkulu kanjani? Amanazathi kaNkulunkulu ingilosi wafundisile ukuthi ukuze uthi ngumntwana kaNkulunkulu kumele uziphathe kanjani. Okokuqala kumele sihambe ngokwezimiso zikaJehova njengokusho kaShembe kuverse 16 umthandazo wokulala. Okwesibili kumele singalisusi lolu phawu olwanikwa abantwana bakwaIsrayeli mhla uJehova ebakhipha eGibhithe. NjengakuNehemiya 9 asizahlukanise nabantu abangazilutho ngendaba kaNkulunkulu. Singazihlanganisi nezangoma kanye namakholwa akhonza abanye uNkulunkulu. Uma silindile sithandazele ukuthi uJehova asifukamele avikele nemindeni yethu. uShembe wafundisa ukuthi alikho elinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Thina silwa ngoJehova, sifika ngoJehova. Alikho futhi elinye igama esinalo esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Thina siyamthanda luna isihlangu sethu
Pelicano.